Lalelani-ke, salamu alaikum, sanibonani. Bafowethu, sebekhulumile abafundisi. Bayayivuma izono zabo. Inkinga bayivuma kumuntu wrong, bayivuma kimi. Bayayivuma ngoba bayazi vele ukuthi izinto abazenzayo zi-wrong. Cha, bangifonele bafowethu, abafundisi ngeke ngisho ukuthi abamapha amabandla, kodwa abamabandla ahlukene. Bayangifonela bathi Shandu, usitshela amaqiniso mfowethu nathi siyawazi, inkinga isesiswini, indlala ibangulaka. Asikwazi ukuthi sitshela amakholwa ukuthi siyawadukisa. Umnikelo ngeke usaba khona Mbatha. Usimoshela amabandla Mbatha. Bangitshela straight abafundisi bathi umnikelo ngeke usaba khona ngoba lo mnikelo yiwona lo osiphilisayo, yiwona lo ophilisa imindeni yethu, yiwona lo ofundisa izingane zethu umnikelo wabazalwane. Manje masizoma emabandleni sithi hayi lento esinifundisa yona manga into engekho, bazoyeka ukusonta. Baphume bangene kule nkolo yakho engafune eminikelo ethi nikelela abampofu hayi abanakho. Islam ithi wena onakho nikelela onganakho. Aliyadul uliya khayran min aliyadi sufla. Sibusisiwe isandla esani esiphayo kunesamukelayo. Isandla esingaphezulu sibusisekile kunesandla esingaphansi esikhangezayo. Islam isho njalo, usho njalo njengalwazi sallallahu alayhi wasallam. Bathi Mbatha usiphuca isinkwa emlonyeni kusho abafundisi. Lalelani. Kunomunye ade ngimbuke ku video. Nani ngiyazi nina enino YouTube niyamazi nimbonile na ku TikTok uyavela. Lo mfundisi ushumayeza amaKristu, umKristu lo mfundisi. Uthi lalelani maKristu, nonke niyesihogweni. Umfundisi wamaKristu utshela amaKristu. Uthi nonke niyesihogweni. Akukwazi ukuthi nina nikhumbule umdali ngesonto kuphela. Iviki lonke nina umdali animazi nenza umathanda, niyaphuza utshwala, niyafeba, niyaqabanisa, niyenza ubumenemene, nixoshisa abantu emsebenzini, nilala nabafazi babantu, nilala namadoda abantu, bese Sunday only khani nina nithi niyodumisa. Bese nithi nina niye paradise. Ama-Muslims abantu kusho umfundisi lalelani. Ama-Muslims abantu abahlale bekhuluma nomdali wabo 24/7. Ama-Muslims athandaza 5 times a day. Ama-Muslims akhuluma nomdali wabo 24/7. Everything lama-Muslims ayenzayo igama likamdali alisali. I-Muslim malilunya umaskito lithi la ilaha illallah alhamdulillah subhanallah kunento elikhiphayo ngomlomo. I-Muslim malingena endlini kwalo noma kubo lithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube liyadumisa malingena endlini, ukuthula kube kini nezibusiso zikamdali nomusa wakhe ube nani. I-Muslim malingena emotweni bismillah walhamdulillah. Ngeke ningitsheleke maKristu ukuthi abantu abaphila leyo mpilo leyo bona bazoya esihogweni bangayi kwiparadise leyo abathenjiswa yona. Kuye nina ezulwini eparadise nina enenza yonke lenhlobo leyo umsangano esenginibalele yona. No ways, think twice kusho umfundisi wamaKristu. Angibonge bafowethu. Ngiyanitshela ke bafowethu sebezile kimi abafundisi ba confess ukuthi ngempela lento abayishumayeza abantu ingamanga benziswa indlala balambe eswini indlala ibangulaka. Manje mina mangiveza amaqiniso abawaziyo nabo ngibachithela amabandla. Ngiyabafisela ke nabo lawo bafundisi labo ukuthi uAllah bavula amehlo balibone iqiniso nezimvu zabo lezi abayihola ngamanga beyiqola imali nazo zivuleka amehlo zilibone iqiniso. Akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.